Ngiyazi uDlamini imali uyibeka kuwena. Angifuni kulimaza muntu. Nezimali yihambe simple. Ngiyasaba sisi. Shut up wena. Mama, wenze njani? Ngiyaphupha. Uthurume ngidubula. Hawu. Selibuyile leli phupho. Alikaze lihambe. Selokwe ngadutshulwa nje ngiyaphupha kodwa kuyaqala ukuthi kuze kufike la ngidubula khona. Hawu. Hey. Ncese mama. Uyafuna amanzi? Ngiyawacela baba. Okay. Awu Dlamini, uthe angimshaye. Awusho ukuthi ngimshaye kangakanani kodwa. Kodwa nawe-ke noma sekuthiwa kunjalo, usungamshaya ngazi ukuthi ushaye iphara elikuqaqele i-roof lamba lo ekala scrap yard. I-roof yakhe. Inyaphi i-roof lo enganamuzi? Uyabona ke Dlamini? Ngibamba ngizomphinda. Ey awume wena man. Mana man. Manje umlisa lo uTwo room wathi uhlala kephi nendawo kuwena? Dlamini uzowazelaphi mina? Dlamini mfethu seningishayile for ukutshela uTwo room ukuthi imali uyibeka kumakhuzwayo. Yini esenifuna kumina kanti? Awufanga Maxwell. Sangakuphinda. Angimazi uhlalaphi mfethu. Kodwa uthi wangala ko Chesterville besixoxa. Ubhula ngamalini sikunikeze usibhulele. Kanti inkinga yakho ikephi wena? Awu ngiyadlala. Nawa amaphilisi. Wena uzohlala la noMaxwell. Umgade mekhona into ayidingayo umsize. Ulinde nemoto yamanzi mayifika umkhelela amanzi. Awu awu hayi hayi ngeke Dlamini. Asilwe ke bhuti. Ah okay bhuti ngizowakha amanzi. Wena uma wakuthinta lo ungifonele. Wena hlala vaterkaniyeza manje. Yazi ngiyalunywa la. Kuphi? La. Hawu, no naku uyakwazi ukuthinta. We, oh mana. Kunjani? Usu right? Yeah. Yazi lesandla siphulile isona engisuka ngasizinqa. Uyabona wena mfana wami, mangaphinda ngithole elinye ithuba lokusakaza, ngiyafunga nasi, ngeke ngigabaze, ngiyokubhonya. Ha, James. Ya Bucks. Hayi, usufikile uDecember. Umuntu usezonyamalala iweekend yonke azabuya ngoMonday ekhaya. Bucks. Noma nyamalala wena iweekend yonke. Akho umuntu uzokwazi ukuthi awulalanga endlini. Bucks uhlala wedwa. Hayi, bengisholo James. And Bucks abantu abahamba ama weekend bangabuye ekhaya basuke beyodla imali yabo. Wena uyobe uyodlala. Bucks awukwazi ukuhamba iweekend yonke unyamalale ubuye usaha. Ungayenzi leyo nto Bucks. Ungabe umthwalo wabantu kulo December. Hawu James, bebe ngithi ngiyayidlalela la. Hayi, okay, bye bye James. Uthini Bucks? Ngithe bye bye Dlamini. Uthi bye bye kubani? Uthi bye bye kumina? Uthemba ungibonga wabona ngumuntu ofanele kuthiwe bye bye kuyena mina Bucks? Ngoba songijwayeli kabi mina uyazi? Oh, ngiyaxolisa Dlamini. Bye bye kokunuka. Nangumuntu engihlanyela. Hey, mzala. Uyamthola lo muntu? Cha, kodwa igama lakhe lami impela ngiyalithola. Umdavu, leliyathula umbe kuyifake. Okay, uhlala phi lo muntu mzala? Hayi bengingakade mzala. And mzala umuntu ubonakala esifana nabantu abayingozi. So ungahlomeki. Oh, ngoba mina ngiyahlomeka mzala. Awu, cha, ngishaya njalo mzala. And kahle kahle mzala wena uyiphoyisa elinjani elithi igebengu ziyasabeka ziyingozi? Eh? Yindaba ungabe yiphoyisa leli elifana nomkhwanazi uhambe ufunela umuntu umthola aboshwe manje. Mzala uyazi akusebenza kanjalo. Musa ungithethisa mzala. Ngisiza wena lapho cha. Ncese. Ncese mzala. Ngithatha amawala. Baba, nento yokuphuza. Mama ngathi ungaphathi into eyisindayo uzozithunuka. Hayi kanti baba khululeka. Sekuyaphola. Libukeka ngathi izoshisa ke namhlanje baba. Ah. Baba. Udliwa yini? Please, cela ungangitshela ukuthi udliwe lento eyenzeka izolo ebusuku. Makhuzwayo, ngiyindoda mina. Ungaphinde uthi ngiyadliwa khona into ezindlayo. Udlamini udliwa yini mina? Kuyahambiselana uyazi. Uthini wena? Uthini njalo wena? Woza la wena. Woza la. Shisa kakhulu leli tiye yazi. Oh. Lilinde phela lize liphole. Inkinga ngilamele manje. Ngenze njani phuma suka ngalokho? Ngiliphephethe. No. Mawuphephetha usuke ulithele ngamathe. Ngcono uqubule ushwibe uround nalakambalo bese liyaphola. Uyakhumbula ngikushaya wawaphansi. Ngase ngisikaze ukukhahlela. Bengamele kusikaze wena. Bekumele kubhonye khona usulele phansi, kubhonye kabi. Hello Dlamini. Uthi umapentshisi ungiphethe kanjani? Mapentshisi. Vala umlomo ngenkathi uround ungajuzele etiyeni lami. Ya. Nangu uDlamini ufuna ukukhuluma nawe. Dlamini, kanti ngizoyinakala kuze kube nilesha madoda. Eh umapentshisi, Maxwell ubefuna ukubophisa. Ngathi angakuphi. Uzomnakekela. Mapentshisi mawuboshwa manje uzophuma ngeJanuary mfana. Hayi. Okay Dlamini ngizoqhubeka ngenze ngoboshwa. Yazi ushibe kakhulu seliyabanda. Ah, okay ngizokwenza leli. Yo, Dlamini, bengizozongibulala ngenduku. Hayi. Bengingahubhi ngoba ngifuna ukushaya. Bengenzela ukusuka nje phambi kwamakhuzwane. Yo, hayi, kodwa izigi zakho yazi bengithi ngikhushwa indlovu. Maheyo, gada amazwi akho. Ugcina kushaya ngempela. Okay. Ncese Dlamini. Hey, zimnandi le impahla zezangoma. Yazi la ngaphansi kushaya umoya nje. I'm sure ihewe elincane leyitshela ukuthi ngisebhishi. Maheyo, fusek. Fusek Maheyo. Okay. Ncese Dlamini sengithule. Kwenze njani Dlamini? Wanyumba nyumbana nje. Uthi njani Maheyo mina? Hayi. Sengithule Dlamini. Sengiyahamba. Hey, lo mzala. Hey, mzala, ubhuti kaThurum uyinkinga. Awu. Uyinkinga ndlelani? Mana ikhona indlela yokuthi ngithole ifone number yakhe ngikhulume naye. Hayi ngakuzongela mzala. Oh, okay, no ngingabonga kakhulu mzala. Mzala ubhuti kaThurum umphathi wesiteshi samaphoyisa eMlazi. Oh. Hey, mzala uqaphele man. Okay. Ngikuthanda ngothando luyikhethelo, kuyasho ngazikhethela, bebaningi ngaziphelela, ngakukhomba ngathi sondela, nawe sondela, nami ngathi sondela, nawe sondela, sondela kimi mama. Manje awusho uzolokhu uphindaphindana nosondela kuze kuphele ingoma. I-chorus le, Mr. Wazi konke. Kumele ngithini mhlawumbe? Sacela ungibelethe khona ikhambi engifuna ukulikha ngala ezansi emfuleni. Oy. Lichaze ikhambi ngihambe ngiyolika. Lihlaza linamahlamvu. Wena Maxwell, zonke izihlahla zilihlaza inamahlamvu. Yeah, fanele ulazi ukuze ulibone. Hawu. Eh, nagibelana nje madoda, kwenze njani? Hawu. Simabokoboko kanje isangoma. Hayi ngiyaqala ukubona isangoma esiwiki kanje. Yazi lami angikaze ngimbone umuntu exegwa ingubo ezizodwa for 2 years. Hayi. Phela thina Maxwell sithenga original bengubo masithenga. Inguga naboya. Inguga naboya lezi impahla zakho ayigugi ngoba awuyiwashi. Iphara liqoka ingubo ezizodwa unyaka wonke zingagugi ngoba liyiwashi. We Maxwell. Ubiza mina ngephara. Maxwell ubiza mina ngephara. Mapetshisi awehlisele nje ngiqedele. Man, ufuna ukushaya umuntu ngihamba naye indaba yakeyami. Hayi cha, lutho bhuti. Wena uzosindela leli bodyguard lakho ngizokubamba. Wehle Maxwell. Number 1. Ya wena. Ubuthini? Ubiza bani bodyguard wena? Mapentshisi. Bengathi umehlisela ukuthi ngimshaye. Ya, ngimehlisele lokho, mshaye. Oh, sondela umshaye. Ah, ngeke ngisondele mapentshisi. Sengishawe kakhulu empilweni. And lesi smile sakho sinenduku behind. Kwenze njani mfana wami? Umoya wakho wamahliphihliphi nje. Ngiyindoda enjani ehlulwa ukunakekela umkayo? Ave umsebenzi wendoda kuwukuvikela unkosikazi. Manje ucabanga ukwenze njani ngalokho? Ngoba udlame ngeke lukusize kulokhu. Angazi ngenze njani. Uyazi, cabanga kahle mfana wami, kodwa wazi ukuthi udlame aliyona impendulo. Man, yini lokuthi mfana wami la kumina? Khohlwa yilokho. Chama fast. Uthi kanjani? Chama man, siyakushiya. Chama Dlamini, siyakushiya. Uthini wena? Uthi kanjani? Hayi, bengithi ngiyakuvusa Dlamini. Hey manje uzichamelile? Uyongizongidakela wena. Athi ngizwe phela. Uzweni? Hayi, lutho Dlamini, lutho. Eyokwenzani impahla Maxwell? Hayi le eyokuchatha. Oh, manje wena uchathela abantu Maxwell. Uyabona amapentshisi akusiwo wonke amakhambi okuchatha adalele lento oyicabangayo. Uyabona leli linjengensipho. Liyasiza eklineni ngaphakathi, Kanti ligudluza nezinto eziblockile kuma intestine. Oh, okusho ukuthi uma uxakile ey'ntweni zemali ungasebenzisa leli khambi ezinsipho, eh? Hayi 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 mapentshisi. Ngabe konke kuhamba kahle mfowethu. Cha, sengisho kwezezimali nakho phela senifuna ukuwasha ngamakhambi okuchatha. Maxwell, sisebenza endaweni eyodwa. Nawe uyazi ukuthi akuhambi kahle. Hayi. Maxwell, ngize ngikulimaze kanje, wena umtshelani uThurum ukuthi uDlamini imali oyibeka kuMakhuzwayo? Eish. Phela mina mfowethu ngangithi ngiyamxoxela, ngangingathi mina akahambe ombamba inkunzi. Mina ngangincoma ubuqotho bukaDlamini. Hawu. Kanti lesigebengu siyasesha sona. Buka nje mfethu uMakhuzwayo wacishwa wafa ngenxa yami. Ah, Maxwell. Akusiyinxa yakho, inxa ubugebengu. Cha mfethu seku-right lokhu engikukhile manje noma singahamba. No, it's fine ngizoyitotobela. Hey, Maxwell, iyimpi le ndawo le. Woza ngubelethe, uma sifika phezulu bese ngiyakubeka. Hey mzala, angazi nivumelane ngani nalowo bhuti ka-two room, kodwa uqaphele mzala. Hayi, ngiyakuzwa mzala. Ngizoqaphela. Ngiyabonga futhi mzala ngosizo lakho. Okay mzala, kulungile. Hello. Oh, okay, ngiyambona. Naphila. Lalela mfowethu. Umkakho kahle kahle uyena owahamba isibhamu kwase kudonseka i-trigger ethi uyangiphuca. La khona ubambelani inkunzi emzini wami? Ukuganga nje. Ncese mfowethu. I-brother ethi ayikunike la ezisinxephezela. Ubethe nakhona ke uzonginika kona. Hayibo mfethu. Hawu. Hello. Ya, usenginikile nomlesi into engidefanda kunika yona. Braz. Kanti ubuthi into yofe ngiyithole la izimpama. Impela. Qoqa umthwalo yakho uhambe uyohlala eNanda manje. Braz. Sengixolisile nje, samnika nemali. Manje mina ngithuthelana. Ufuna ukulandwa mina lapho mntavu? Cha braz. Ngizovuka ngithuthe. Ukusa kobonwa mina kusasa. Hamba. Awu, wena futhi usuyecwele ngomethe iyabheda. Angizange ngisho ukuthi iyabheda. Bengibuza ukuthi mina uzophinda usondela kuze kube yinini. Vele uthe usungakwazi uyitobela, yehla Maxwell. No, lalela, ngine suggestion la. Uyabona nje mangasusha usondela kabili bese ungena ngevesi. Awu, Maxwell, ukuthi ushawe indoda yazi umculo, akusho ukuthi umculo nawe usuyawazi. No, lalela. Uzongena kanje sondela. Awusondela, wangibuka wamamatheka. Ngachazeka, inhliziyo yami iyathatheka. Wethandeka. Hayi hayi hayi, mapentshisi, ungena apho uthandeka manje. Because uthandeka, uyathandeka and kuyarhyme. Hayi, singasebenzisa noma uthobeka, nawe uyarhyme. Siqala nje ukuhlangana ngizobe sengimazi ngathi uthobekile mina. Good point. Kodwa azothandeka kujwayele ukuba abantu abadala. Wena. Hey, uDlamini lo. Nginiphathela into zesimanje manje yabo EasyBet. La khona uthi khona uma ufaka i-deposit yokuqala bakugixa beze 150% waleyo deposit. Lapho khona uthi uma usayina up bakunikeza i-50 rand for free uma usebenzisa ikhodi MDM50. La khona uthi khona uma udliwe bakubuyisela u-15% wemali obubheje ngayo. Ukubheja okwabantu abana 18 kuyaphezulu. Kanti ukubheja lokhu kunengozi. Ngakho-ke vula sinokonoko uma ugembula. Asinokonoko. Asinokonoko. Kula maroda asinokonoko. Edlamini. Watsiba gore isinokonoko akusiyo umqondo. We Maxwell. Ngithi mina isinokonoko ingqondo, wena uthini? Hayi, ya isinokonoko. Asinokonoko. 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 Only description. Asinokonoko. Ngiyakuzwa Maxwell. But still mina ngisafuna sifake uThandeka engomeni. Hayi Mapentshisi, uthobeka. Thobeka Mapentshisi. Ya madoda. Ngabe yonke into isihamba kahle la. Hayi kuhamba kahle Dlamini. Hayi bengitsho ukuthi ubuya sengimbulele lo muntu cha. Hayi kanti kuyahlaleka naye. Hayi ungcono uma ukuthi niyazwana akukho uxabana. Hayi not really Dlamini. La kahle kahle sinokungaboni ngasolinye. Kahle kahle besihlanganisa ingoma la noMapentshisi. Manje sibanga igama esingalifaka engomeni phakathi kukaThobeka noThandeka. Oh. Hayi ke kulula uma kunjalo. Sebenzisana likaThandeka. Uma igama lakho uThandeka. Hayi Maxwell, kulungile asisebenzise uThobeka. Angikho comfortable ngokucula komadla mina. Linani igama likaMabhuti? Dlamini ungajabula uma ngingacula ngokujola noma wakho engomeni. Khiphani uma kule rubbish. Ngikhipheni uma kule rubbish. Dlamini ugcina umtholile u2 room. Ya. Ngiyamthola. Manje pho Dlamini semjezisa nini? Hayi kubuke ngazi ukuthi ngeke size sikwazi ukumjezisa. Dlamini mfowethu. Ngiyaxolisa Dlamini. Hayi khululeka Maxwell. Bengalona iphutha lakho 100% lento. Dlamini, why singesikwazi ukumjezisa u2 room? Hey, Mapentshisi. Abantu ahlangene nabo lo mfana bayingozi kakhulu. Kodwa ke uxolisile wathembisa ukuthi uzohamba la endaweni base benginika lokhu ezisinxephezelo. Ivela le mali baba. Imali le yesinxephezelo sokuthi wadubuleka mama. Ivela ku 2 room le mali baba. Hayi ivela kubhuti wakhe. Kanikhululeka mama. Sinobhuti wakhe sivumelene ukuthi u2 room uyathutha la endaweni. Ngakho ke angeke uphinde umbone. Ngiyabonga baba. Ngibonga nje nokuthi lento uyilungise yonke lento ngaphandle kokuthi ukhiphe igazi baba. Ehhe. Hayi asithembeke nokuthi umama usezokwazi nanokulala ebusuku. Ey kanjani nje kodwa umuntu esane stress sokuthenga izinto zika Christmas nezimali nazo ziyashoda. Kanti umama angayisebenzisa yonke le mali ukucover zonke lezo zinto ezishodayo. Ngiyabonga baba. We batata. Awu, uyawulaba umlenze. Hayi, ngcono.